Welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show, and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu, guys. Uthando nesithembu lubuyileke kodwa nje kunento nje engakasolveki namanje kahle udaba lukaMakhumalo noMayeni ukuthi kahle kahle ubani number 2 ubani number 3. uMakhumalo uthi yena uMayeni meshada wevele sewunkosikazi kaMusa, so kusho ukuthi uMayeni walotsholwa muva, uMakhumalo walotsholwa kuqala. uMakhumalo yena futhi kuthiwa wakha izindlu laphana ke kwaMseleki waqedela nendlu ke eyakhe uMacele. Nangu manje uMayeni laphana yizolo-ke abanye abantu bathi uyedelela, hayi angazi-ke ubhizi ubizana noMakhumalo, umbiza ngaleya ngane leyayana, umbiza ngaleya ngane uthi yebo leya ngane yayifika la izosebenza iphinde ihambe. Leya ngane uyakhumbula nomseleki ukuthi wena wawunesonto, angazi isilo lamseleki lamoshwa yini. Uyakhumbula mseleki wawunesonto uthobelisha isigubhu manje-ke yabona nje kuphithele lesa story nje, aleya storyline abasiyeke ngoba ngeke sisithole kahle. Angiboni ukuthi ikhona indlela ukuthi nje sisithole kahle ngendlela e-right, ngoba mabe lokhu besikhuluma siba more complicated than before. Yabona siba more complicated than before. Abanye bathi wayekipitile uMakhumalo uthi cha wengakipitile wayeselotsholiwe. So kahle kahle uba number 2 between uMakhumalo noMayeni. So gcina sithi ubani kahle hle number 2. Hayibo. Hayi yeah guys, hayi uthi omunye laphana ku TikTok uthi manje nizothula ningayikhuluma indaba yokuthi umseleki wenesonto uMakhumalo eshaya isigubhu. Hey, that brings us to the end of this video.